Ingane zawethu impela sibona lapha ukhuzani komfambo ngose njengoba ke esephumele kobala ngabantu ke abazama ukudicelela phansi ke igama lakhe abanye ke bemnamathisela ke engazo ke izinhlamba bafowethu impela phamba sikhuluma kakhulu ke ngesiqale sinibingelele kuyona ke Mbuso City MTV sithi njengoba saqala ngana ne channel ihakwenza kulungile uciphize usubscribe nawo notification bell khonzo zithola zonke izindaba ezishisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela sibona lapha ukhuzani komfambo ngose njengoba ke esephumele kobala ngabantu ke bazama ukuthi ke badicelele phansi phana igama lakhe kanye ke nabamnamethisela ke ngazo ke inhlamba bafethu ukhuzani ukuthi ke izinhlamba ke iyona nto ekhombisa ukuthi ke impela ke lokulisayo ke usuke esehlulekile futhi ke usuke ezama ngayo yonke indlela ukuthi ke azama ukuthi ke aziphakamise uthi hey bafowethu impela ke ungaboyeka ukuthi ke ulwele ke into ke eright futhi ke uqhubeka uphushe uye phambili kuze ukuthi ke impela ke isitha ke sakho ke sibuye ke esizoxolisa futhi ke sizisole ke ngokuthi ke siqale ke impi ke nawe. Hayi ke wengane zathi impela kukhuzani ke uthe la mazwi ke impela ke iwona ke ahlala ke embusa phana ke ekhandeni ke lakhe uthi ke mhlawa bavumela bayobe ke sebesathile ke isihlalo kodwa ngokwamanje bayokwenza noma yini ukungidikibalisa basho izinhlamba basho konke okungipenda kodwa ke angeke ngiyeke ukulwela ke igama lami iphutha ke engiyolenza ukubavumela bengishaya ikhanda uthi ke impela ke ngizolwa ngeze ke engisale ngumlenze owodwa njengamanje ngisempeni lapho khona ke engihlaselwa khona left and right yilo nalo usika lapha ke athanda khona kodwa ke angivumi nekhanda lami ukube umunye umuntu ngabe ke usayeka ucula wayohlala ke ekhaya kodwa ke imiphumela ethi impi siyaphela sengeyinqoba uthe ke mangabe iqhubeka ke wengane zakwethu athi ke impela ke sengisesigabeni lapho khona ke abazofuna ugadla khona ngingaphindiseli uma ngiphindisela bazothi umona uma ngibhala bazothi uyachaza uma ngicula bazothi uyamaka uma ngisukuma bazothi hlala phansi uma ngihlala phansi bazothi sukuma inhloso ungibona ngilele lokho ke akungeke ke kwenzeke ngaphansi komthunzi welanga emhlabeni sasizolwa alikho ke lamahala i-team ihlasela kuze kuphela umdlalo uma unompempe ke engakawuqedi umdlalo ngisazowahlohla ke amagoli uma ulwela ke igama lakho awubi nandaba nokuthi ke omunye umuntu ukuthuka athini ufana nomuntu ongezwe ezindlebeni akunamthetho empini umuntu ke oshiswa zinduku akazilahle phansi. Hayi ke wengane zakwethu impela usho kanjalo ukhuzani komfambo ngose kubantu ke abazama ukudicelela phansi igama lakhe kanti ke abanye belokhu ke bemnamathisele ngazo ke ezinhlamba uthi cha impela ke mina ke ngeke ngize ngiyeke ukulwa ngiyolwa njalo ke ngilwela lona ke igama lami futhi ke engalisebenzela kanzima uthi nje impela ke lokho owaqala ke impi ke funa ke uphushe ukuthi ke azi axolise futhi ke azisole ukuthi yindaba ke waqala impi ke nawe. Hey bafowethu impela kusho njalo ukhuzani ke umfambo ngose kanti ke sokhumbula ke wengane zakwethu ukuthi ke la ezinsukwini ke kwaqhamuka iciko lika Maskandi lapha ke asola ukhuzani ke ngokumvalela phela ke ezintweni ke eziningi ke ezithinta wona ke umculo esingasho ke wengane zakwethu impela kuyona ke lenkulumo kakhuzani ke soyenye ke izindlela ke zokuphendula phela ke laciko ke elakhala ke ngayo phana ke izinkundleni ke zokuxhumana kodwa ke thina bafethu simbuso sithi MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobona idibani yona ivideo elandelayo.